USishi ubuyele enkantolo yemanje yaseThekwini namhlanje esigcawini sokulalelwa kwezethulo zesigwebo sakhe ngemuva kokuvuma icala lokubulala ngesihluku unkosikazi wakhe uThandokuhle Mkhize. Zombili izinhlaka umbuso nabameli bomsolwa ziphothule izethulo zazo namhlanje mayelana nokuthi inkantolo ingamgweba kanjani uSishi. Lesigameko esenzeka mhla zingama-25 ngoNtulikazi nyakenye emzini wabo oseWoodlands eningizimu yeTheku. UMkhize wagwazwa amahlandla amaningi esifubeni nasesiswini. USishi kuthiwa wazama ukuzibulala ngemuva kwesigameko. Indodakazi kamufi ithi kubuhlungu futhi bahlukumezekile njengomndeni ngesenzo somsolwa. Ithi bafuna abolele ejele umsolwa. Kwenze nje inhliziyo yami yabila nje kakhulu, yagcwala intukuthelo. Kwavela lesa sithombe lesayana okwenzeka ngalela suku nje kungiphathe kabuhlungu nje ukumbona ukuthi yena uright uyaphila, kepha uma wami nje ngiphinde ngimbone. Ngaba ukuthi nje indaba yami ayaziwe izwe lonke ukuthi akuphelalanga nje ekutheni ukuthi wambulala bese kwaphela kanjalo. Ekutheni ukuthi kwahanjwa icala salihamba sikaze salahla ithemba kuze kufike ekutheni ukuthi usezothola ubulungiswa. Umbuso unxuse ukuthi uSishi athole isigwebo esinzima.